Kuhle masosha kuhle ukhulumayo uPhumelele Makhence uTRSH social media chairperson. Bantwana bekhaya besicela nje una update about indaba la eyinkinga kakhulu ku social media. Siyabona recently sekukhona no Brown Nation abakopa ikhaya straight, abakopa izambulo zemboni straight, leyo asikwazi ukuyifihla bayakopa. So now sebebaningi kakhulu Shakira. So ezinye strategy abazisebenzisayo is opening fake accounts, especially on Facebook. So masosha sicela ukuna update kakhulu ngokuphuthuma. We are not a Revelation Church of God. So any page on Facebook ebizwa a Revelation Church of God akuse ikhaya. It's not under ikhaya. It's not monitored by ikhaya. No. So now kukhona a number of pages, majority yazo zibizwa Revelation Church of God. Cha bantwana bekhaya sicela niwaqaphele kakhulu awabelongi kwikhaya, avulwa yigebengu, and then manje benzani sebeshintsha even ama admin ngoba ikhona enye ina 65,000 followers, a fake page. Revelation Church of God, it's a fake page. It's not operated by us. Igebengu plus Shakira noma nje uyangena in conversations ezenzakala lapha kulela page, either kuthiwa imboni babuzwe Lezwe, kuyagwarana izinto ezingabalekanga kuphela. So besicela ke amasosha niphume kulama groups, siyanicela kakhulu, they are not under ikhaya, sicela amasosha aphume kulama page ngoba a fake. And then recently ikhona enye nama followers ayi 6,500 bathi the Revelation Spiritual Home, na i-profile picture yakho uyayibona nje ayicacanga, eyekhaya iproper izovela uyayibona leyo, it's updated, irrelevant. So besicela amasosha asilekelele niphume and ninga comment in those groups, ninga comment ngoba yonke into epostwa lapha ipostwa yilabo Shakira abazama ucreator abazama ukuba popular with the message emboni babuzwe Lezwe noma i-message ye-African spirituality. So besicela kakhulu amasosha niwaqaphele lama page azovela manje, just nje ukunenzela i-simple example ukuthi nibone kahle ukuthi sikhuluma ngani. Masibheka nje yokuqala ithi the Revelation Spiritual Home Zim private group ina 52,000 followers. Akuse ekhaya. Ekhaya is the Revelation Spiritual Home, ayina Zim in brackets. So masosha please note elandelayo Revelation Church of God public group ina 65,900 followers. Nayo it's a fake page. It's not operated by ikhaya. It's not under ikhaya bantwana bekhaya. Yigebengu no Shakira yibo laba. Enye Revelation Spiritual Home Now. Uyalizwa nje igama Revelation Spiritual Home Now. Ezuyibona nje nawe akusiyo, akuse ikhaya, iyo Shakira neyigebengu yiba abaxoxayo, ina 6,500 followers. So enye Revelation Church of God public group ina 65,500 followers. Lena igroup nayo le page akuse ikhaya. Akuse ekhaya eyigebengu. Mawuthi ke sibheka ama admin wakhona, uadmin yiChina. Hayibo. Uadmin yiChina. It's a fake account. Ukhona lo wayivula and then assigned irole kuleli China leli. Yilo manje eli admin. So amasosha sicela note kakhulu, sicela niphume in these groups masosha. Siyanicela mawuthi yabheka le ethi the Revelation Spiritual Home Zim, uadmin wayivula unoxolo Richuma wayivula 2016. Masibheka yena self akekho even active on the page, wavula nje group mayiqeda naye even on Facebook umuntu wakhona akekho active, wagcina ukuposta ngo2016. oJanet Nyathi yibo naye uvule another fake page, naye admin on the Revelation Spiritual Home Zim. Masilandelela ama accounts wabo on Facebook, personal accounts zabo, ugcina umuntu uposta ngo2016. So asazi ke uthukuphi, maybe akaseke ku Facebook o mhlambe washona, asazi ngoba ugcina ukuposta on her timeline 2016.
So whatever postwa la, it has nothing to do with ikhaya. It's not posted by ikhaya. So masosha siyanicela ninote kakhulu. Bantwana bekhaya, njengoba ke siqeda ukunibonisa wonke lama page, even ama-admin wakhona abatholakali. So besicela amasosha aphume. If uthi awukwazi ukuphuma, approach i-crew. Even emagatsheni bakusize ni exit, and we keep on reporting those pages ngoba iFacebook takes isikhathi ukuze bawavale. Okwamanje isolution esinayo, abantwana bekhaya must not engage in these groups. Must not engage. Siyanicela kakhulu masosha. Siyabonga.